ngabuka lezi inkomo ezazimbili zibovu kwase kukhulunywa ukuthi mina sekufanele ngithathe lo msebenzi wabantu ngenxa yokuthi ngiyikholwa namanje ngiseyilona nangaleso sikhathi ngangiyilona ngakudinaya lokho ukuthi angikwazi ukuthi ngingalandela lento ngoba lento yayifuna indlela yedlozi kakhulukazi leli lomlozi idlozi elingandile-ke mkhulu othi mawungenwe yilona uthuke kakhulukazi mawumuntu wenkolo awukwazi ukuthi ukholelwe kakhulu lezo zinto ngaqala ngathunywa-ke ngase kuba umuntu osizayo kakhulu nase lezi ngane ezazinamadimoni kakhulu ngangomuntu ophiwe ekukhulekeni kakhulu kwase kwacaca ukuthi cha no idlozi elingenile kahle kahle idlozi lekhehla elaliza ngomlozi laba nesikhwele kakhulu ngancenga ngaze ngasebenza mina ngisebenze ngo-2007 ngiqala ukusebenza eSpy KZN ngo-2006 ngangikade ngiganwa uMakhumalo lo nkosikazi lokuqala nakhona ngangingasebenzi ngangenza lo msebenzi kuphela then-ke from lapho la ngilinda kuthe ngo-2013 laqala la ngiginqa ngama-truck la ya-write off ngase lingikhipha la ngitshela ukuthi wena sifuna ukuthi usebenze abantu umsebenzi wakhe lo wasifuna ukuphathwa umlungu ila ngaqala khona-ke ngathwasa 6 months then after 6 months ngase ngiqala-ke sengisebenza abantu uma ngihlehla kakhulu ngisakhuleka mkhulu kunezinto ezizihloko ezihlupha abantu esengiyibone kakhulu kunento edidayo la idlozini kakhulu abanye abantu bamixa idlozi nezilwane bamixa idlozi namadimoni ngike ngasebenza kaYU eMlazi kwenye intombazane engafika kuyona ngizoyikhulekela le ntombazane ngathi mangizokhuleka kuyona ngathola ukuthi no yayisithwasile kwathola ukuthi no akusikho ukuthwasa lokho kodwa ihlushwa ugogo waye ozala uyise wesaphila ehlala khona kuleli khaya likayise logogo eneroom yakhe phakathi kanti ucuya le ntombazane inwele zayo yonke into uyenza la uhlale logogo enza amaladi kudliwa abizelwe intombazane eqala kanti logogo wenza ubuthakathi bakhe phakathi kwalekhaya yila engafika khona kwaphoqa ukuthi wayengekho kwathiwa sigqekeze le ndlu sikhiphe lezi zinto engalena ungathuka umsakazi ngoba sathi masiyigqekeza le ndlu engekho sakhipha inwele zentombazane ezayifakiwe lapho zibhiliwe lapho nomkhonto wawugwazile kwi-ventilator kunezinto ezithize khona into eyangithusa kakhulu lama pace lawa aphathwa abantu besifazane angisawabuki nje namanje ngisho amakhosikazi wami ngiyivula ipace ngakuthola leselesele limhlophe encane ngathi mangivula lasisuka la ngishaya la kwangathi ngishile same time kwangathi ushiswa amanzi mawuba naleli impanyaza la khona kuyilapho sasithandaza khona kwase kuyakhulunywa ukuthi asibulale izinkukhu ezazikhona kwakwezakhe lokho uma sivula phansi kwamaphiko cishe leza izinkukhu zazi ngo-15 16 fingerprints zonke zayithungelwe lezi zinto ezimnyama khona abantu abafaka izintambo la eqolo uthola ukuthi kunendwangane ezithize nemithi phakathi nazo lezo zinkukhu zazinjalo logogo umthetho wakhe kodwa wekwaku-destroya phakathi kwaleli khaya ngoba wezama ukuthi alawule le ndodana yakhe engafuni iphathwe unkosikazi kodwa iphathwe yena so yilapho-ke nakhona engazama ukusiza ngahlukanisa ukuthi akusili idlozi leli ngoba ingane yayisiza iyathwasa baningi abantu umsakazi abakhona namanje masingaphuma la eThekwini kunabantu abahloniphayo abenza yonke into yomngoma kanti abanabo ngoma kunezinto ezikhona eziningi ngiyajabula ngoba sikulento yosikompilo masikulolu hlelo kodwa msakazi la edlozini kusafanele ngene kujulwe kakhulu ngoba ngumuntu osizayo abantu kakhulu kodwa uthi efika umuntu ekhaya kube ngathi uyaphoxeka base simtshela ukuthi awunalo idlozi wena wayikhipha ingane njengoba uthwasiswa ile moya lezi ingane wayikhipha since ukhulu umncane izona lezi seyikhulile manje seyizenza sadlozi kanti akusile idlozi leli lingenile number 2 kunezithwalo ezayithathiwe mhlambe kini noma zathathwa wena izona lezi seyibuya seyizenze ngathi kuyidlozi ekhaya ingakho ubona ukuthi umuntu athwasa aqede kodwa uthola ukuthi akasebenzi uzosebenza kanjani ngoba vele kwadloze othi uyasebenza ngala ulazi akekho umuntu umsakazi ongasebenza idlozi engalazi ukuthi ungenobani umuntu umbona kanjani mengalazi idlozi umsakazi umbona ngokuthi ashisa impepho ngisho abesifazane bayishisa impepho kodwa ngokosika akekho umuntu osifazane oshisa impepho
impepho ishiswa abantu besilisa nabo abanelungelo lokuyishisa impepho emakhaya. Umbamba la eseshisa impepho athi nina abakasibanibani eshaba kubo, athi nina abakasibanibani eshaba abasekhaya komama. Awukwazi ukuthi edlozini ungangenwa ibona bonke abantu umsakazi. Kufanele ube nabantu abathize kuyibona abangenile kuwena ngenxa yesiphiwo abangene ngaso kuwena. Once wathi bunina abakasibanibani lo muntu uyafathuza akazi ukuthi usebenza ngobani. Pho angangibhulela kanjani mina ngisinde noma ngilapha. So izona zinto esizilungisayo ke phakathi kwekhasi zama ukuqondisa abantu kulezo zimo abasuke behlangane ngazo kakhulukazi ezibahluphayo kakhulu. Okunye umsakazi abantu bayahlupheka emhlabeni. Baze bathwale nje befuna izimali nezinhlanhla nani ikona ukuthi kuphambene ezidalweni. Khona lento ekuthiwa inhlambuluko yedalwa noma ukulungiswa komsamo iyona into esiyenzayo kakhulu thina. Ngikhumbula nakhona ngangisemncane kakhulu ngikwaNongoma noma ngasawukhumbuli kahle umuzi ngoba ngangimfishana kakhulu cishe ngango 17-18 la esenza khona inhlambuluko msakazi ayithatha isikhathi kodwa lapha sayithatha from 8 ebusuku kwaze kwashaya u2 ekseni lapha abantu baze bakhiphelana ibhamu ukukhuluma ngenhlambuluko. Uthola ukuthi kwaqatshenwe manje kuvuka lento yamakhehla nobaba babo ukuthi babeqabene baze bakhiphelana ibhamu. Kwasho ukuthi ngimfishane kakhulu kodwa uNkulunkulu wanginika amandla nedlozi lokuthi ngizama ukubalamula. Into eyenzeka msakazi, umuntu owayekhona phakathi kwalabo bantu umuntu efuna ukuzothi azobhubhisa ngalelo langa ngoba kwathi entathakusa ngabo 2 sesingena ngaphakathi sekukhulunywa ukwenziwa yonke into. Shuthi wazama ukuzehlisa. Uma ezehlisa kanti udlala ngathi hayi ngoba ezehlisa usefuna ukuthi asibulale ngezulu sesingaphakathi. Thethi mase singenile endlini yabantu abadala laqala langcengezela izulu. Laduma laqala langena emakhosikazi lapha emakhishini ngezwe maye mina ngingala emsamo nalabo abanye abadala. Ngaze ngaphume kwakhuluma izwi lathi ngithathe ingubo engangikhuleka ngayo ngigaqa esibayeni yasuka leyambokode kade ihlupha laba bantu yayoshaya esibayeni. Msakazi into engaphosisi akuphelanga i-hour sezwa ngena ifoni sathi sesizwa lo muntu obezokwenza lento la ekhaya ovelo khona la izingane zakhe bezofika ngakusasa ekseni ngoba isuka kude. Le ingane ngesikhathi kwenzeka lento la zaginqika endleleni zafa zonke ayiphindanga azange zifike phakathi kwalomuzi ngoba lo muntu bephikisana nenhlambuluko yaphakathi kwekhaya. Ngizama ukusho ukuthi ezinye izinto ungazi ukuthi awusebenzi imali awunayo awunani nawe uyazonda nasemsebenzini nani. Ezinye izinto inhlambuluko ezithinta idlozi ezidinga ukuthi uqondane nomuntu osuke ezokutshela iqiniso angashoni le nale angajaha ukukuthwalisa angajaha ukwenzisa izinto ezingekho ngoba abanye abantu sebekholelwa kakhulu kulezi zinto omkhulu ezisheshayo zokuthwala. Lezo kuyizona thina phakathi kwekhaya umkhulu owangenayo ulwisana kakhulu nalezo zinto. Instead yena usiza laba abasebethathele izithwalo esezibahlupha mkhulu. Ziningi izinto ke ezimbi ke ezenzakalayo. Abanye bayathwasa bethwasiswa imoya engekho. Abanye phakathi kwekhaya abanezilwane abalokho bethi izilwane ezithiza. Ngifuna ukugxila kakhulu noma ngirelate but abantu asebesondele kakhulu emva kokuzwa lo yamama obekhuluma kumaswidi last week. Abantu abaningi baphumela obala msakazi. Kunezithwalo abayithathile bengazi abanye bebazi. Lezi izithwalo izona eseyihlupha phakathi kwekhaya. So lento yobudlozi ayithiza kodwa ayize ibe clean. Msakazi uzazi ukuthi wena uphiwe noma uphiwe ngoba awukwazi ukuthi ungabi nawo umlando. Njengoba ngichaza mina ukuthi ngisukaphi. Umuntu mengalandela uzofika ekhaya azasuswa alethwe kule mizi engikuyona nakula makhosikazi alandele kahle ukuthi lo malala phezulu ubani then azi ayikho inyanga ongayithola efletini emsakazi ithi izokulapha. Bese ukholelwa kuyona ngoba awazi umuzi wakhe kufanele umazi ukuthi usukaphi. Kakhulukazi abantu abanye balinyazwa yilezo zinto ezinjalo enkulu kakhulu kunazo zonke emsakazi. Sibonga. Ngiyanxusa komama abazizalayo noma ngabe ogogo noma obani abayitsheni ingane ukuthi izalwa.
abanye sithi mase siyahlola uthola ukuthi ingane bawu7 kubo kodwa yona mhlawumbe number 3 or number 4 kodwa izalwa phakathi kwelekhaya. Le ngane isivukwa idlozi ekhaya ayivukwa idlozi ingoba amadlozi ayabanga ngoba vela kusiyeya la ekhaya. Mhlawumbe yakamakhelwane noma izalo umunye ubaba thizeni kodwa kwaziwa phakathi kwelekhaya. Le ngane vele izohlupheka emva kalokho izosika besithi ugobela kanti ayisiugobela ingenwa dlozi ingenwa ukufa. So izona izinto engicabanga ukuthi ngokuhamba isikhathi emsakazi kufanele lezi ihloko siyimise one by one ngoba zivulekile kakhulu. Kakhulukazi kule yabantu abathi bangenwe idlozi kakhulu. Omunye njoba ngiyindoda umsakazi namhlanje ngathi ngingenwe idlozi ngihambe ngiyentwaseni ngibuye sengistabana. Into eyenzakalayo. Hawu subaba usesitabane ngifike ngadla nempande erongi lapha vele ngihambe ngathi ngithwasa umndawo. Umndawo ujule kakhulu umsakazi. Umuntu othwasisa umndawo ufanele abe strict awazi ukuthi wenziwa kanjani ngoba khona izinto efanele ivalwe ngoba unele ungawuthinta bese kuvuka lezi ezikhwama zezilwane kakhulukazi umndawo unazo izilwane ezokushintsha ubulili bakho noma osuke phakathi kwekhaya afika athandane nogobela lapha omama. Then evalo kuyachitheka imizi. So ezinye izinto efanele siyinake lezo masabantu siphila ezinye izinto singasho ukuthi ziwusiko kanti kuyimkhuba. So yilezo zinto engizama ukuthi ngicacise ngoba abantu abafika phakathi kwekhaya bayafisa bathi Dlamini siyacela ukuthi usithintele lezi zinto ngoba sezisihluphe kakhulu ngoba izona zinto kakhulukazi mina esengisize kakhulu abantu nokubahlukanisela lezo zinto ngoba leyesibongo icishe ifane noma leyo mndawo icishe ifane nengane yaphuphuma. Uma ube nengane yaphuphuma wangaklina wangenza lutho okosiko ukuthi klinwe lesi simo. Uma so umitha leyesibili ingane le ngane mawukuthi ifica intombazane kanti usumitha umfana izothatha lo moya wentombazane. Obviously le ngane izophuma ithambile ilesa simo sentombazane. Ngixolise kulabo abantu beyinhlangano ezithize ezithi ilwela amalungelo athize no kodwa ngizama ukukhuluma ifact ngoba egcineni ngosuku ingane kuze kube ngathi ingena entweni ethize kanti akusiyona ingoba yafica umoya kunina ongazanga ukuklina ukhipha. So izona zinto zonke lezi ezibanga ukuthi igcine kube namathunzi ezintweni eziningi. Enye into ke emsakazi leyo yokuthwala ukuthwala kuhlukene kaningi. Khona kwesigubhu lokho ongakuthatha kube lula kuyisithwalo ngoba ithi inyanga mawufika ekhaya shunqitha impepho ubike usho ukuthi namhlanje naba bazosiza phakathi kwekhaya. Isho njalo nje angisho ukuthi kwenza isilima but ke automatically lapho ngesikhathi usho njalo usukuthi wena abaphuma abakini sekuzophila lezi ino phakathi kwekhaya. Leyo nto ezothi mayihamba isikhathi igcine bese iyashintsha ijike phakathi kwekhaya. Seyibusa ngoba vele idlozi alisangeni phakathi kwekhaya. Yilapho ke abanye abantu beze begcine bethi idlozi alikho umsakazi njoba ngila mina ngisebenza kakhulu abantu abasindisiwe. Ngithuka ngoba sesiphakathi nendawo umuntu esesho ukuthi ngisindisiwe. Ukuthi kwaba nalokho uthola ukuthi bona nabo baphambanisa kanje base bejika bebaleka bethi bayoncika ngala. Kanti izinto kufanele umuntu ayilalele esasuka phansi azi ukuthi makukhulunywa ngalomsebenzi wabantu abadala uhlukaniswa kanjani. So ngizama ukuthi okwamanje angisho ukuthi ngingene ezihlokweni ngiyaqila ngizama ukukha phezulu izinto engicabanga ukuthi nabantu mhlawumbe mangathi mabeshayela basho ukuthi bafisa sigqilephi kodwa kakhulukazi kuleli viki khona ngisho izalukwazi ezindala ebezingifonela zisho ukuthi lento ziyafisa ikhulunywe ngoba okhona ugogo nje wazi wathi kunodadewabo ohlale naye lapha kwakhe. Lo dadewabo kanti uthwaliswa umfowabo wagcina egula uthe mesegula sezoshona waseyasho ukuthi mina daily ngilala nesilwane ngoba umfowethu wangithwalisana lesi silwane ethi somlethela umcebo wagcina eshonele kwakhe bamngcwaba. Uthe mesengcwatshwa lesi silwane sajika sesizongena kuyena. Uthi from 2020 kuze kube manje akakafike ekhaya angifuqamba manje usangitshela efonini uthi izinto kufanele sikhulume ngazo ngoba abanye abantu bayenza belula lento ngenxa yendlala kanti indlala into yesikhashana kodwa lento izohlala nayo impilo nawe impilo yakho yonke. Ngizama ukusho ngemsakazi izinto engicabanga ukuthi mhlawumbe along the way sizozama ukuthi singene sigqile
sikhulume angiphambani nabelaphi. Ngiyacabanga ukuthi umuntu omelaphi akathwalisi. Umuntu omelaphi uyalapha. Because ukuthwalisa kufana nobuthakathi ngoba mawusubulala mina nezingane zami ngoba manginika into ezicontract umsakazi khona kangisanda kubalapha manje ngifuna ukuthi ngiphumele mhlawumbe ngifuna kube yibona bobuya besho la ekhaya. Lezi zinto zama contract izona lezi abantu abadila nazo kakhulu egcineni sehlika izinto umuntu bese ethwala izandla ekhanda efise ngathi singamsiza umhlaba wonke kanti uyena owalanda lezi zinto. So mhlawumbe ngokuqhubeka kwesikhathi umsakaza ngazi mhlawumbe singamabalaleli mawukhona abafisayo ukuthi mhlawumbe basiqhubeka ngoba ngizoba khona nje inyanga yonke. Ngamasonto basho ukuthi mhlawumbe singathintana la angakathandi ukugxila kakhulu umsakazi. Into engizwayo la ukuthi umuntu okulezi inkinga osuyibalile uyakwazi ukuthi umsize kodwa uzobe sethi ke ikutholaphi. Mina ngisemzinyathi emaqadini indawo nje ekuyiyona ekwehliwa kuyona mawugibele emzinyathi uthi wehla emagroundini konkosi. Then from lapho kungaphesheya khona icrash eyele ngaphesheya kwamaground uthi uyakadlamini mawuthi uyakadlamini ngaphezulu kwa icrash then ubese efika ekhaya mthole khona. Inamba zami umsakazi u079 bathi azizisho sengithi 079 484 7116. 7116. Yes, mina lo phinde kuba omunye ubhodi ongisizayo lwande phuma manje. Uyambose u071 174 3851. Yes, mabengangitholi mhlawumbe thola ukuthi ngiyahlola then bathola yena. Uyenkundleni Sikhona ku Facebook. Babheka bani? uDr Malala Phezulu. Okay. Then naku YouTube sikhona uDr Malala Phezulu. Naku TikTok. Dr. Malala Phezulu. Yes, so lapha sitholakala khona. Sibonga kakhulu Dr. Insuku esisebenza ngazo Sunday, Tuesday, Thursday no Friday. Futhi ni Saturday ansebenzi. Isabatha sisebenze nomsombuluko noLesithathu but sike senze ke makhona abasetshenzwa but ukuhlola sihlola ngalezi insuku. Sikubaleke mhlawumbe umuntu afone. Okubalekile ukufona kuqala then uthole yonke information. Sibonga kakhulu. Bonga thina nomsakazi. Good. Get the best network.